Ngithi angisabi noma sebeyisiyinkulungwane, ngithi angisabi noma sebeyisigidigidi, uyazi angibashi noma sebeyisiyinkulungwane, mina ngibesabi noma sebeyisigidi laba. Ngithi angibesabi noma sebeyizinkulungwane, ngithi angibesabi noma sebeyisigidi laba. Uyazi angibanqeni noma sebeyizinkulungwane, ngithi angibesabi noma sebeyisigidi laba. Uyazi angibashi noma sebeyizinkulungwane, ngithi angibesabi noma sebeyisigidi laba. Ngithi angibanqeni noma sebeyizinkulungwane, ngithi angibesabi noma sebeyisigidi laba. Uyazi angibashi noma sebeyizinkulungwane, ngithi angibenqeni noma sebeyisigidi laba. Ngiyobabamba, ngiyobabamba, ngiyobabamba ontanga, ngizobabamba, ngizobabamba, ngizobabhonya, ngiyokubabamba, ngiyobabamba, ngiyobabamba ontanga, ngizobabamba, ngizobabamba, ngizobabhonya, ngiyokubabamba, ngiyobabamba, ngiyobabamba ontanga, ngizobabamba, ngizobabamba, ngizobabhonya, ngiyobabamba, ngiyobabamba, ngiyobabamba ontanga yethu, ngiyobabamba, ngiyobabamba, ngiyobabamba na. Wonile mankonyana, sisho kanjalo kusimase rethelesele ephithu ngoba ihliphithi ungozi la yafana ngaphekwamena yimi ntanga zamashinga mina ngubhoshobane nginkunzi lena balesifanele zamangekhe insizwa bathi abaningi ophikeli yebi amafa walingana aphaqa waphezulu. Angithi kubakele ngingaseswatholela yena phela ukameramen wazise zowaphahlaza. Ngithi mina ngithi nenkulu ntanga zamashingi lengalinye hlobo sidala amavili. Angithi linywa zikuthani kanti namhlazane sizohlakulilemela ilima ngoba ngeke ikhona efana amawedwa ngizwazi abafweni nabodadweni osibakubaka kanye nonomadodombili kambe sekukhona nomadodombi yakazi. Ngithi nakho maphikela sekuvumile. Ngithi ngicela zonke lezo ndaba mngane nizizele phezulu ehlakaneni kwesikangwane isigodi wathi abasihlobekise what for awungakutshela ngisekohlile yini phela ndawo zamashenga umthishane ngcono ishaya inqokwana phasi lebo lasenkonisi imbabala ziyephe kanti abantu inkonisi efana kuzokujabulisa lokho. Yimi ngumzukulu wekhehle edlala umgoqozi wamanyandeni upathatha gombilwaneko labeni ngolwane. Angithi ngusukhohliwe futhi mina ngumfana kaMajuba ngithutha ngempela nkombosa kababa ngoba nilibona into noma selinguwe. Ngithi ngidlaba ngenkani bafana ngihleli phansi esigodlweni futhi anginendaba. Ngithi ngihleli naye impahla encane umfana kashenga umfana kakokokokoke ziyakhala zemuva zaphambili bathatha mnyama kosemabi. Ngithi awuchophe mbazo ngibona ngakutshela ngathi chopha la ngisho la ngempela. Ngithi isikhokho mbazo encane khombe sakho phela. Ukhululeka ibheni noma ikuphi nakuphi la kuhlalwa khona ufica bonke besho ngamanye ngabanye bethi wadla nsimi enkulu. Ngithi ngizonigwaza nginiphindelele bafana ngoba nginesabi. Awuthi ngimtshele ke angithi anginishi mina. Ngithi. Uzakhele yiphi intaba? Njalo nje uma uyibonga ukuthi umshaya wentombi yakuphi, ushime kanje wena. Awu cha, wangiphoxa bo. Ngithi mfana, wangikhusela amehlo ngathi inkawu ikhwehlela. Ungifasa nobhuti wakho, cha wayobe muhle-ke manje njengami. Ngithi angikutshele lezi ndaba nje mfana, bese ngiyagoqa ngimese ngehla ngikhumbuze lokhu. Ngithi hlala phansi, gcoka amafana akhabazele, ubatshele ukuthi seyifikile lezo nsuku ziyavuna, uzozwa phela ukuthi uzoqhumana. Ubesefakaza yena uSibongiseni leko lasolundi. Ubesehla kancane umshazi wathi ngithanda lapho enkosana kamkhulu. Ngithi diliza mfoka Mabaso, ngizobabamba laba. Ngayihlaba madoda, ngazangikhumbula inkabi yami phela. Uye ubusakusa umfana kaNozama. Uye phela usingayinga wena Phindile, ngoba bonke abafana bayifundela kuwena intashengane. Kambe yini lento? Ngangiyikhohlwa nkosi yami. Kambe yini igama lalento? Hayi, angithi ngishiyise lapho. Ngithi Ntuzi mfokaKhanyile, ngibuyile. Wobatshela uma babona ukuthi ngibuye kanjena-ke kulo nyaka. Ngithi sengehla noma sengibetha mfana ukuthi angehle kanjena. Wayibizi nje, uzoyiphakelana ngoba uchaye kanjena nje, awunalutho phela wena. Nzima enkulu.